Sawubona Bozayami and welcome to the first episode of Boza the Explorer. Today we are taking the How train for the first time. But before we do that, we need to take a bus to the train station. Thank you. Baba basazogibela abanye abantu asifike manje sengijabule. Boza sesifikile at the train station. Okay, we say park station too. I see a park station, we're going to Royston. Okay. That is the airport. What they say is in Melin. Sorry? Lani kuthiwa uChappies ufuneki esitimela. Cabanga weshela. Yini lento le yenziwani? Naziya. Khona lost and found. Manje uyasigada ngisho sisinqafu. Awuhle uChappies awuphuza amanzi. Hayibo. 800 charge. If uphuza amanzi? Noma uhlaba uChappies. Ha! Namanga wena. Sengikhohle ngoba ade utshela into ngoba uzokhiphisa ngitshela. I think we're gonna have to wait for 20 minutes. Guys, ibuka khona ngisho owarathambo. Hey guys, akupheli lapho kunane free wifi. Kaze ngajabula kathi ngingane ehambe nesikole. So bamnandi lana. Guys, intuthuko ngibona intuthuko and to think of it, aba parents ethu ayayazi lento ayijwayele. Sekuyithina. It's labo. Kumnyama manje. Washwela. Guys, from Elaboro to Santini. 5 minutes sesisentini. Sesifikile. Kuze kamnandi kwaze kwashesha. Kunana ma airport lana. Zonshaya. Hambe kahle. All right. Guys, now I'm going to Starbucks in your edit. Boza the Explorer. Zonshaya. Uphuma uphumela eminyango. Kuthiwa ngiqonde njalo ngizobona uStarbucks. Yanethe. I hope it's really near because sengikhathele nami. Egoli guys ngathi New York City. Kwakhanya kuyakhazimula. Angubona uStarbucks. Angubona. Ngiya. Ngifile eStarbucks. Yabonga Boza yami ngikuhlala nami. Asibonane lapha ku YouTube.